Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sizokhuluma ngezinyosi, amaphupho nezincazelo. Izinyosi, ukuphupha uncinzwa or uhlaselwa or usukelwa yizinyosi kuchaza ulaka iwabaphansi noma ubunzima ongase uzithole kukhona. Ukuphupha izinyosi kukodwa kungonakele lutho kuchaza umcebo. Ukuphupha amaqeba or amakhekheba ezinyosi or uju kuchaza ukuhamba kahle kwezinto. Amaphupho ngenyosi. Uma uphupha ubona izinyosi kusho ukuthi kukhona abaphokophelele ukukuthola. Uma zikuthinyela kusho ukuthi uzolahlekelwa izinto ezisemqoka kuwe. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.